wathi phakathi namabili ebusuku phakathi kuleli friji amakhaza sezwela kuyena emzimbeni uthi wayesebona lapha phezulu kwifeni yefriji kungathi kunento ekhanyayo eyilambu eqhamuka ngophahla lwendlu phezulu uthi yehla lento eyilambu yehla yaze yafika yangena lapha efrijini uthi ayisihlala phansi athi mayihlala phansi wasephenduka abantu ababili uthi makuphenduka laba bantu le ndoda akayazi nalesisalukazi esihamba nale ndoda akayazi uthi kodwa le ndoda yayikhanya ebusweni impofu inempahla uthi yafika yambingelela yambiza ngegama likayise yathi sawubona sibanibani wathi lona yebo yathi uyazi yini ukuthi yini ekufake lapha kuleli fridge ukuze uvaleleke kulo wathi lona kangazi wayesethi ufakwe lesisalukazi uyasazi lesisalukazi wathi lona cha kangisazi wathi ugogo wakho lona ozala uyihlo owahambayo emhlabeni akazi alandwe lapha afela khona uthi-ke uyena okufake lapha efrijini ngizomnika ithuba akhulume nawe uthi sase sithi lesisalukazi mntanami sathi mina nguMasibanibani wayegana umkhulu wakho lokhu ungahamba mntanami emhlabeni akaze ngilande futhi akaze ngenzelwe lutho ekhaya bonke abantu niyabenzela izinto imisebenzi uthi mina akaze ngenzelwe lutho uthi-ke umhlongo engani gogo likhona ithuna lakhe ekhaya sikhule sikhonjiswa lona uthi lo gogo yebo mntanami ithuna likhona abantu ababeyongilanda bangilandanga mina bathatha inyama umphefumulo wami akekho wazi ukuthi waphumela laphi ngoba mina sathi siyotheza namanye amakhosikazi kanti sizogcwalela umfula ngaphesheya sitheza inkuni sabuya sangena umfula ugcwalisa uthi ngathi ngiyabambelela umfula wahamba nami kude buduze ezantsi uthi ngesikhathi-ke sengihambile emhlabeni inyama yami bayithola kude kodwa hayi la kwaphumela khona umphefumulo wami uthi namanje mntanami njengoba ngikhuluma nawe mina ma kunizulu umfula ugcwala ngisashayeke ematsheni ethi-ke le nsizwa wayesethi ushambe mntanami kuyofanele ma uphuma lapha ekuseni uhambe uze kumina emzini wasekuphakameni uphathe u10 randi ucele thina boshembe siyokhipha ugogo wakho lapha afela khona ngoba ushembe kuphela owazi umuntu owahamba ngamanzi ukuthi umphefumulo uphelelepi akekho umuntu osukazi ngaphandle kashembe ethi-ke le ndoda ngahlala lapha wayesathi lo muntu mntanami ngeke ngukhiphe lapha efrijini kodwa sizokushiya lapha ngifuna ukubhala incwadi ngawe abanikazi baleli friji bona bofike bekuvulele ekuseni wathi kodwa lamakhaza aleli friji ngeke angene kuwe uthi wayesevula ibhantshi lakhe eligqokile wakhipha la ephaketheni lakhe imbawula uthi wayibeka lapha wayesethi-ke mntanami wathi yotha lo mlilo-ke kuyoze kusekuseni wathi ungisize ngento eyodwa ungabe usuthatha inyama yabelungu bese uyosa lapha kulo mlilo obe uyophelelwa umsebenzi yayiyosinda kuwe ngoba uliyikhosa uthi komfo Mkhize ngase ngihlala ngotha lo mlilo uthi lo mlilo uphela unayo inkuni kodwa lokhu uvuthile uthi bathi befika belungu ekuseni uthi base befika wayesephuma bamvulela wayesehamba uthi mayefika ekhaya ufika ekhaya lakhe kunonkosikazi unkosikazi wakhe uyithwele mayefika unkosikazi akekho uhambile uyobeletha ePholi uthi mayefika ePholi uMkhize wahamba yofuna unkosikazi wafika ekhulelwa ingane yomfana lengane wathi mayebuya nayo wakhohlwa ukuthi kambe efrijini kwenzakaleni ushembutheni uthi wayesehlala ekhaya wabona yonke into iright lengane kwafika isikhathi sokuthi ihambe ayaze yahamba lengane yaba ishosha ngaxolisa mshumayeli ngicela nje ukuyiqedela uthi yathi mayifika lengane yafika ishosha ayaze yahamba uthi wafuna ukuthi engasizwa ubani ukuze lengane ihambe uthi kwaze kwafika udade wabo wathi bhuti yazi nami ngesikhathi ngigula umama wangisakushembe emzini wasekuphakameni ushembe owafika wangisiza lokhu ugulene enganginakho ake sithathe lengane siyise kushembe mhlambi yosinda uthi uMkhize unjalo umhlongo uthi ubani yanalo shembe ongakwazi ukusukumisa ingane yami selibele uthi wamncenga udade wabo base behamba baye emzini wasekuphakameni ngenhlanhla bafika kulona ihuka likaMahilela uthi wafika uMkhize nomkakhe bathi baba sinengane yomfana sineminyaka emithathu ayikwazi ukuhamba uthi ngizocela shembe ukuthi ungiphilisele lengane uthi ushembe kambe mhlongo sahlanganaphi mina nawe akakhuluma indaba yengane
uthi kambe mina nawe sasibona napha. Uthi umhlongo baba sahlangana nawe ngisebenza kanjena kuwe street efrijini. Uthi ushembe kambe Mkhize kambe mhlongo kwathi wani kuwe. Wayesethi lona kwafika uhamba nogogo washo kanjena wathi pho sewamnikelela nogogo wakho uthi simlande ngoba ubona lengane ingakwazi ukuhamba nje ugogo wakho ohleli kuyona. Wathi ngeke isukume ningakamlandi lo gogo ngoba uyena umuntu omnikazi wenhlanhla ekhaya ofika nesibusiso obusisa nezingane emayizelwe lapha kini isibusisa inhlanhla kayikho ngoba ugogo wenu wafela ehlana kazalandwe namhlanje ayikho into enake nayenze ethintaye nekhaya. Yayiseyikhipha lensizwa u10 rand yanikela kuShembe icela uShembe ukuthi akhiphe ugogo wayo. Wayesethi uShembe inkosi ibusise sesizohamba thina boShembe siyomkhipha ugogo wakho lapha afela khona. Wathi kodwa ungisize uma ngabe sesimkhiphile ekhaya niyobe senimlindela ngembuzi nimgeze esangweni nivala ukufa hamba ngakho bese nimfaka ekhaya bese nimenzela umsebenzi wakhe yonke eyenzela unkosikazi mangabe hambile emhlabeni. Uthe ngani baba yayiseyenziwe uthi uShembe kufana nothi nanenza idili ngoba wayengekho. Bangaka benza imisebenzi emakhaya kanti benzela abantu abangekho. Bangaka abenza imisebenzi kanti benzela abantu abangekho. Lokhu kufika le ndaba kaMkhize noma wenza ukuthi ngihlobo nikhona kodwa ngelinye ilanga kunamacala abamba abantu sebehambile emhlabeni njoba sizalwe emakhaya nje kunezinto bengiyangibuka singamabhobhodleyana sikhula mangabe sibuya ngaliyana ehlanzeni noma kade siyibumbela inkomo singabafanyana zobumba. Uma sibuya siza lapha emakhaya kuthiwa mfana hayi ubumba kaningene ekhaya lubeke lapho ngaphandle silushiye lapho ngaphandle kanjalo. Ngelinye ilanga imizi eminingi esazalwa kuyona omkhulu bethu babefuya imalasi emakhaya ezinye zalezo malasi kwakuthunyelwa thina abafana kuthiwa ziyobulawa ngoba sezidla amaqanda. UMkhize ngelinye ilanga uhleli lapha kaMashi uhamba ngesitimela. Wathi uyagibela ngelinye ilanga esitimeleni eDafrodi uye emsebenzini kwasengena abafana babamba abantu inkunzi. Wathi uyagoloza phela yena uThemba uShembe uNazaretha base besondela kuye bambamba bayithatha into zakhe babamba enye insizwa yathi izama ukulwa base beyiphusha laba abantu lensizwa yanti icapha ivulekile yaphuma lensizwa ithe mayiphuma kunesinye sasedlula sibheke kaMashi esisuka eThekwini sayishala lensizwa amathumbu zonke into zayo zangaphakathi zabuya zahlala phambi kwaMkhize esitimeleni. Kunalento yasho Shembe yathi noma usendleleni mkhonzi. UMkhize wangena esitimeleni wabona abantu bebancane akangashumayela wayetshela ukuthi kushunyalwa ngoba bebaningi. Wayesehamba esekhaya wathi mayifika lapha ehlala khona ehostela wafike wapheka uthe mase kufanele edle sephakile kwase kubuya lento ayibona esitimeleni kade esigibele kufa umuntu phambi kwakhe wangabe sadla wayeseyalala kanti senza icala uNkulunkulu. Uthena mangabelele ebusuku yayisifika ingungu Mahlombe uthi yafika yamnyakazisa yamvusa wahlala lapha kulombhede wakhe amahostela ke Qarathe nombhede kaSimenda uwazona ngoba azuhlala ehostel wakhiwa nge18. Wafuka uMkhize wahlala lapha yayisithi inkosi yamaNazaretha ilanga lamalanga yayisithi Mkhize awudle ngani ngoba isisu nezikelemu kuwe siya complain asithi sibulale ngendlala. Wathi uMkhize baba ngithe sekufanele ngidle kwabuya into engiyibona esitimeleni uthi baba manje akudleki uvele uthi angibuza uthi uShembe kanti Mkhize unalo uzwelo. Hawu khona kanti Mkhize nawe awuthi mawubonile kuzwela ubhlungu uyabuzwa. Wathi uMkhize yebo ngiyabuzwa. Yayisithi inkosi ilanga mawubuzwa Mkhize ubhlungu obenzeka komunye umuntu khona into engifuna ukukhombisa yena bese ungitshela ukuthi wawuyephi lo Nembeza Mzukwane wenza lento. Uthi ayisithatha induku yayo lena ezikhenya ayisikhomba udonga ithema likhomba udonga kwase kwehlisha ide limhlophe nwabona ibhayisikophu. Uthi uyayisidlala la ibhayisikophu yayisithi ingungu Mahlombe ubuke kahle Mkhize.
uthi wayesebuka wabona abafana egcekeni, uthi kwakudala mayebuka lamagceke labafana bahubha imalasi iyangena ngapha, uthi bayayihubha baze bayibamba, uthi base bethatha intambo bayikhunga bayihudula baphuma nayo ngaphandle kwegceke, uthi bathi befika endaweni eyiqele wayeseyithatha lona omunye esihlahleni sesinqawe wabhoxa intambo wasedonsa idonsa iyakhala le malasi, uthi base bebasa umlilo ngaphansi kwayo ile ngiphila. Uthi yathi ngumahlombe ubuke kahle mfoka Mkhize, uthi wayesebuka yadonsa le ndoda, uthi lona uyabasa uyavutha umlilo kubuye kuthathwa amatshe ibhonywe le malasi, uthi yasha le malasi yakhala, uthi yaze yathula entanjeni, uthi sebeyishaye bayiphihlisa ngamatshe namehlo lana sengaphandle, uyazi nawe wakwayibulala uvela khona. Ngani uyazi ulapha nje wena wakwabulala ikati, wahlangana nalo liphuma eminyango selidla inqina lakhe ekhaya ngokudla inkukhu, kwakufikela nje vele ukuthi inqina lami ke edliwa yileli kati. Uthi uShembe bukisisa kahle Mkhize, yabuka lentsisi yaMkhize, uthi thema ibuka wayesethi uShembe Mkhize ubonani, yathi ubaba ngibona mina, wathi wenzani, wathi ngibona ngibasa umlilo, ngibona ngiyishale emalasi, wathi yena Mkhize namhlanje awunayingane, namhlanje awunankosikazi, wathi ibanje umphefumulo wale malasi wayishisa abantwana bayo. Wathini ubaba mkhulu mayefika lapha kulelizwe ngabantu abafuya imalasi? Ayesesiphendule singamaNazaretha, noma abanye bethu kuNazaretha kungakagcwali. UyiNazaretha lapha eGoli emakhaya uyiphisi. Shange engaki imalasi. Khungwa ngeketa. Uyena osephondweni nesihluthi inhlalisuthi. Thobuwe lapha umntaka mkhulu ophondweni. Nazaretha elizingelalo ndliwa imalasi. Sengiyagcina. Lapha kwamashu ngelinye ilanga kunensizwa eyayihlala nentokazi, bayathandana laba bantu. Mawehla nje kamashu estation ngapha kwasenemjondolo lapho kuthiwa kuselokhuzeni kusesolezwe ingakakhiwa imchaso, ihlala nayo le ntombi lensizwa. Kumnandi kuyathandana, iyasebenza maiden office security. Ngelinye ilanga lo dadewethu wayesecela esokeni lakhe ukuthi ucela ugoduka ahamba ekhaya eyobona abazali bakhe ezweni lakube enkonjeni, yamnika imali lensizwa wahamba lo sisi. Kwaphela isikhathi lo sisi akangafona, akasho ukuthi uhambe kanjani, nalensizwa ayifoni. Kwahlalwa iminyaka lo dadewethu ahamba, yazi lensizwa ukuthi lo sisi waphelelaphi, yazi yagcina ithola umuntu. Ayithi phela lapha emkipitweni akunakwa. Uhambile, mawukuthi ubuyile akulandelwa. Angazi ukipita kanjani uyiNazaretha. Usuke emkipitweni uhlala nengane yomuntu ungayilobola uphinde uzongena phakathi kwamaNazaretha unesibili. Ulapha nje ethempelini uhleli naye ingale ngaphesha nizophuma nemkipitweni. Udelela uShembe. Yathi lensizwa elinye ilanga mayehla esitimeleni ibuye emsebenzini, yathi mayithi dundu phezulu njengoba ubona nazi siteshi iqhamuka phansi esitimeleni yenyukela phezulu izokwehlela ngaphandle. Yathi mayithi ntambama ibona umuntu wesifazane oncike ngepholi, umile lo sisi ubheke phansi, yayisiya kuyena yafike yambingelela, yathi sawubona umuntu wasemzini, wathi lona yebo, yayisithi ngusibanibani mina, yathi awuphakamisa ikhanda, wathi mayiphakamisa wayesebona ukuthi hawu ngoba usibanibani nje lona esasithandane naye, sibanibani ubekwa yini lapha ngoba phela wahamba uthi ekhaya, wathi lona hayi sibanibani angeke sikwazi indaba yethu siyikhulumele eminyango, sihambe siyendle siyoxoxa khona. Sihamba naye le ntokazi lomne wethu, bahamba baye endlini yabo. Uma ifika intombazane endlini yayisifuna ukumncisha ithuba lokuthi ayibuze ukuthi ivelaphi. Yayisithi qala yathi yabheka endishini nazi zitsha kayiwashiwe namabhodo kuyathutha, nawe uyazi ukushiye kanjalo. Kathi mayithi sekubhuza impukane athi awusibanibani amabhodo nezitsha uyiwashe ngani uzubuye emsebenzini, khona abantu abangamanuku okuzalwa ngeke ubenze lutho. Ngisho amanzi athi egeza ngawe kuseni washiyile endlini, omunye uchamele esigujini ushiye nje phansi kombhede uthi Dennis. Kayisisuka le ntombazane, kayisithatha izitsha yayisiwasha,
yayisimbuza ukuthi uzophekani isibanibani, wathi hayi bengizopheka ukuthi, wajabula ukudala wakho ubuyile uzomphumuza, wagibela embhedeni walala, yapheka intombazane yaqeda, idama imlunguza ukuthi usezumekile yini. Yambona ukuthi usezumekile, yayisiphuma ngomnyanga yangavala umnyanga yamshiyelela. Mayelele uzumekile, waphaphama ngesikhathi sokuthi kufanele emsebenzini. Mayethi uyavuka akhala ibhunga ezendlini akekho umuntu wesifazane, wabheka amabhodi uphekile impela kuhle kodwa uhambile. Yaphaka lensizwa isikhaftini yavala yahamba emsebenzini. Yagibela isitimela, ithe mayigibela isitimela yahamba na yabuya ntambama yayisithi ake ngiphinde ngigibele lesitimela engisigibele isolo, mhlambe kuzokwenzeka ngimbone usibanibani. Yaphinde yagibela leso sitimela, mayithi yafika estation nanga udadewethu khona. Yasiphinde ikhuluma naye, waphinda amazwi afanayo bayendlini. Yafika yapheka, wayesezenza umuntu olele kanti ucifile, ubheke ngeselodwa, ufuna ukuyibamba ukuthi izopheka ihambe namhlanje. Yapheka, ithe mayiqeda itshela ukuthi leli yayisithi shwaphe, wayesevuka ilandela kancane enyonyoba, ufuna ukuyibona ukuthi sihlala nobani. Unesikhwele uNkuzimalanga watafutha ngalobo. Wayesayilandela, uma yayilandela yavele yasithela ngekhona, ayithi imjondolo ke kuvele kuminyana, umuntu nje mayeke wathi ngekhona esamthola. Yasithela ngekhona intombazane, wajika wabuyela endlini, wageza ekuseni, waphaka isikhaftini, wahamba. Ngalelo langa wangabe sagibela kule khoja ajwayele ukugibela ku, wayesefune amaNazaretha, wasifica simile singekabhombela sithi ushamba uNkulunkulu usebuhleni. Kwakuyisikhathi sothini ngoba inkulu into ibikhulunywa lapha eyitimeleni, unebhadi umuntu wavala le yanto. Wayesasiyalela lensizi yabika, yathi kwenzeke kanje sasesithi ukhona ushembe ekuseni, yayisivela ijika khona lapha eFingamu, yathatha isitimela esibuyele emuva, yehla yangena eCrossini, yashona ekuseni, yafika kunikelisa lona uthingo lokubathiya. Yafika yangena kulayini nayo neuniform yayo, yaguqa inkosi bayanikela abantu. Lo mlisa waye unumber 3 esezofika enkosini. Yezwakala inkosi ishange imino emibili itafula ithi, yathi 1, yathi 2, yathi 3, yathi khona abayophekelwa ziphoki beze befune baphakele. Kwahlekwa kulayini, naye wahleka. Uyitshela ukuthi ushamba uphendula lo muntu obikayo phambi kwakhe, kanti uphendula yena akakafiki kuye. Wathi mayefika kuyena ebika ethi inkosi kwenzeka lokhu nalokhu, lathi uthi ngani ngithema nguphendula, wahleka wena. Wathi le ngane okhuluma ngayo ayisekho emhlabeni. Yahamba emakhaya yaginqika nemoto ophekwe bridge uthukele. Uthi ithe mayifika ezulwini lemndeni, yafika yangangena, yafike yavinjwa, kwathiwa wena angeke ungene lapha ngoba unesibusiso somuntu oganile kodwa ungalotsholwe. Kwathiwa angeke ungene lapha, walotsholwaphi? Uthi lona baba esithola kanjani isibusiso? Luthi uthi ngomntanami, uma thina boshembe lapha ebuhleni kade kumhlangano uJanuary, uJuly, uOctober, kuganiswa abantu, kushada abantu, uNkulunkulu ekhipha isibusiso sabantu abaganene bacelela nabantwana. Uthi nabantu abasuke behleli indawonye njengomfazi nendoda, leso sibusiso sehlela kubo. Uthi ubonakele ngane inesibusiso uthi yagana wena, wahlala nengane yomuntu ungayiloboli yasiyahamba emhlabeni. Uthi ke mntanami hamba uyifune lengane kwakukuphi kubo, bese uyoyilobola uyithatha ube umkakho, ngoba akekho umakoti yomthatha ahlale ephile le yangane ingakagani. Wayishonsapho wena, wayishonsapho njengoba usufuna nokusiphatha. Ayifuna nosiphatha wena emathempelini, uyahlupha uyakhushuzela njengengulube ehlathi, ufuna ukuba umshumayeli ongenasigcawu. Lokhu uthi nosikhenkanani bagcotshwa ukuphi? Ngoba yahlupha lento yokufuna ukuba umshumayeli, ungazube ngisho iprefect esikoleni, ufuna ukuphatha umsebenzi ashembe ongaka into engaka, ufuna ukuphatha umsebenzi ashembe ongaka, awusebenzele ubaba mkhulu. Zinsizwa lento yokuba umshumayeli ijulile, lento yokugcotshwa njengoba athe simuza umshumayeli ecela umshumayeli. Mina nawe yodwa into engabe siyayicela uthi uNkulunkulu asivezele lo muntu okuyena wabonana noshembe phesheya kwethuna, wagcina esenza siba ngamaNazaretha. Ke sibuze kuye ukuthi yona nto yini lena esiyenzayo aye funa somkhonzela yona lapha kaShembe, ngoba sihlupheka kangaka sinikela yonke iminikelo nje, imndeni eyasithumayo lapha kuShembe sesiyikhohliwe, sinaka into zesonto.
sinake engafuni thina laba kuyibona abasithuma kushembe sesibalibele nobani maye ngakhumbula ukuthi ngafika kanjani la umuzi ongizalwa kuwona kambe wafa kanjani uma ungacabanga igceke lakini ukuthi oyihlo bahambe emhlabeni benjani njengoba wawuzalwe emzini nawe uyakwazi kwakuthi ngelinye ilanga uma ngabe kwababa omdala kwenza umsebenzi ubaba wena nivimba athi ningayi ngoba baze bafa obaba bakho bangengenelani namhlanje naqala ngawo ukuthi ningenelane wabuya nakho konke ukufa ngoba wangena emzini okwafa amadoda akho nefungelele sizalwa izalukazi thina beyibangamasiko emakhaya sizalwa abantu abathi mabehamba emhlabeni basala babangitshela kamama izala lokugaya mawungalazo kwakho lo kunemizi engalungelwa lutho namhlanje kwalahleka itshe lokugaya kunemizi ongalungi lutho namhlanje kwalahleka ithungo kwauthi makusengwa ngalo kuyosengwa isibani lathathwa lelo thunga namhlanje nakuyeka indawo nje nihlanganiswa isidumbu kini kuphela usiwancamela ukuhlala lapha eGoli January to December bayagoduka abantu bayemakhaya awazi uzoya kanjani kini ngoba lakini igcikise laphendula afana nempethu kuphele konke uzalwa abantu abahamba ekhaya bengavalelisile lapha nje esikhawini kwake kwenzeka isimanga insizwa ziyobhukuda olwandle zathi mayibhukuda enye isiphoseke emanzini zabuya zayosho lezi kwamlaba uthi usibanibani usephoseke emanzini yathi mayifika enkosini uThingo behamba nomfundisi umtshado enelisiwe lathi uThingo inkosini busise umfundisi bazomthola umntwana uthi umtshado ngathi ngilele ebusuku sekufika ibhombela isitimela samampondindla mhlathi kamayekisa yayisithi mfundisi uyafuna yini ngutshengisa ukuthi laba abantu bakamlaba ade beyobika ingane elahlekile ukuthi ithathwe yini ayithathwanga ulwandle mfundisi wathi ulwandle limthatha umuntu wayesethi woza mfundisi ngiyokukhombisa uthi basebehamba uthi bathi mabefika olwandle yayisithi mhlathi mfundisi uzonyathela la nginyathela khona ungabheki phansi emanzini uthi baba ngiyawesaba amanzi akaze ngene kuwo wathi uyamethemba yini ushembe wathi lona yebo ngiyamethemba wathi uzonyathela la nginyathele khona mfundisi ngeke ushone phansi kuthiwa uJesu kuphela wahamba phezulu olwandle kodwa noshembe wahamba eNelson yathi uzonyathela uthi sase sihamba uthi saze sedlula le ndawo engamabhelundi uthi sathi mase sidlulile yayisithi mhlathi mfundisi sewungabuka phansi uthi ngase ngibuka yathi ubonani mntanami wathi ngibona amadoda awu4 aphethe induku adondolozela ngazo uthi phambi kwawo lamadoda kunesidumbu esambe sirola uthi lo mfana ke mfundisi ombona wakamlaba njengoba elapha nje olwandle oyisemkhulu labanokhokho bakhe uthi ufeli icala likayise kade ethi umshumayeli umakoti eKhenani udlule ecaleni labazali bomyeni wakhe uthi ogogo babengaganile lensizwe ifela icala likayise uthi le ndoda isebenza Transnet lapha yanempangeni ingiyasolunda endaweni yaselokuzeni ehlungwane ngokuzalwa uthi mayisebenza uloliwe wayeseyakhela indlu ithe mayithola impesheni yathatha umkayo nezingane zayo bazohlala kule ndlu kaloliwa kwahamba isikhathi wathi unkosikazi abafuna indawo ngaphandle bathola indawo ePort Danfort bakha khona uthe emakhaya emanxiweni bayafika abantu abadala bazobheka ingane zabo uthi bayafika uthombile kule ngokhiye base behamba befuna ukuthi zashonaphi ingane zabo bashonapha abantwana babo uthi bathema behamba begudla ulwandle base behlangana nalomfana base bethi bazoyibambela yena behlawule ngayo ngoba uyise wabadelela wahamba emanxiweni engavalelisile nina lelinxiwa lakini elidala kwathuthwa kanjani kulo ngoba uyazi nawe noma uphupha nje awuyiphuphi lamanxiwa amashuphupha amadala ngoba akuvaleliswanga ithonga la sala khona uNkulunkulu abusise nekuzwile ngixolise emshumayeli amen in the Bankulu